Ngibingelele ke ngapho ke mbukeli ngasekhaya kuyona ke iMashelela TV igama lami nguNonhlengo kaCebekhulu isibongo kimi nezinsizwa ke lana ke Ithole lendidane kuthiwa ngikubingelele. Sawubona sister unjani? Ngiyaphila kunjani? Okuhlula amadoda kuyabika. Okuhlula amadoda kuyabika, hayi ngiyajabula. Ithole lendidane siyazi ukuthi Ithole lendidane ngasemculweni ngegama oyibiza ngalo emculweni. Ngifisa ukuzwa la ukuthi ke igama Siphethe waqoza isibongo phansi emsinga emngeni ngokwesigodi. phansi emsinga emngeni. Iqembu Ozalwa indidane wangujabulani ngokanjalo mashantombi. Kodwa ngokweqembu lamageza amahle ngiphinde futhi kodwa ngamaqembu awu2. Elinye yithole lendidane kodwa bese kwamageza amahle. Oh namaqembu awu2 Ithole lendidane bese kuba ke amageza amahle. Alright ke ngifisa ukuzwa la kumsebenzi ke wakulonyaka onga2024 ukuthi ke ngabe usukhona noma mhlambe uyapheka. Ingaphela lenyanga sekonakele kakhulu sister. Ingaphela lenyanga sekonakele impela. Alright ke uyayizwela ke nawe ke mbukeli ngasekhaya ke ithi ke insizwa kungaphela ke lonyaka ke noma ke lenyanga ke umsebenzi usukhona nje impela. Kuthiwa ke angibonge ke isikhathi sakho bese ke ngibingelela ngapha ke kwinsizwa sobona kanjani? Yebo ngiyaphila. Siyaphila. Yebo ubhuti ubani? Uthobani waqenza. Uthobani. Yebo waqenza. Ngifisa ukuzwa lapha ke kuthi ke Ithole lendidane ngabe ke umsebenzi wakhe noma i-manager. Hayi umfowethu nje nami ukuthi mhlawumbe kumele ngene estage ngikwazi ukuthi ngiyobheka izinto ukuthi yonke into right kanjalo. Yamlekelela nje lapha nalapha ya. Alright ke kulungile ke siyabonga. Ngifisa ukwazi ngizona lapha bememeza bese amageza amahle. Ukwazi because ngiyawazi amageza amahle khona engikwaziyo. Ngifuna ukuza leyo phathi ukuthi kuze kanjani ukuthi sibe nawo futhi amageza amahle ahlaba kamnandi kanje futhi impela kuza kanjani. Mfowethu mawukhuluma ngamageza amahle mfowethu. Khuleka mfowethu. Ayikakhuluma uzokhuluma ngo-stage makukhuluma ngokuhlaba. Sekuba khona phela loyo nje naloyo yothi hayi cha ngiyaperforma nami. Nani bese yakwazi ukuthi sengcome ngapha nangapha kodwa ngima ukuthi amageza amahle ngeyo stage. Hayi obokufaka amageza amahle ufaka bese ufaka umculo emva kwalokho ukhululeka. Ayidile la. Siyabonga. Kusho ukuthi ke amageza amahle ayencoma umthendo usini uyayibuka uthi wena nje akekho ngamami we sister anginqomi ngiyathemba ngiyathemba ngiyonqonywa mina abantu mina into ngiyenzela abantu angithi ngibona abantu abathi njengamanje ukwenzile noma wenzeni kuphela ukunqoma ngiyancoma umuntu ayincoma umuntu oncomayo umuntu osengenze lutho la insizwa ke iyayithemba ngempela ithi nje mukungena yona estage hayi ozongena ngemuva usenkingeni ugaxele danko.